Jesu yena self. Uma umbheka ambulwa kuwena, uthi umbheka yena kuye uzibone wena ukuthi wena ungubani. Angazi bangaka bazongizwa la. Uthi umbheka ufike uzibone wena ukuthi wena ubani. Uqale nokuzazi ukuthi kanti njengoba ngize la emhlabeni ngizele lokhu ola lo ngangicabanga ukuthi Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu kungumsebenzi wakhe lo esizowenza kuyena futhi asishiwe naye. Kubalekile ukuthi simrecognize ngekhathi zonke. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kuyindawo zonke. Siyabonga nje ukuthi uchoose le channel. Siyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibonge ngama subscribers sikhulisa le channel. Ngibonge ngama comments amahle nakhuthazayo. Siyabonga kakhulu. Ngibonge ngokulike, ngibonge nje ngokuthi niya share futhi lama messages nakwabanye abantu ukuthi nabo bawathole bawazi. Siyakubonga konke lokho. Mangiqale futhi ngiphinde futhi ngibonge ngokusupporta inkonzo esinayo yange 18 sekusele nje amalanga ambalwa impela. Seyifikile 18 siyaya kaNongoma siyokhuleka siyikhantri. Nothi siyisonto elithile, nothi si YouTube channel ethile, nothi singabazalwana abathile siyikhantri siyoyithoba phambi kaNkulunkulu nje siyokhuleka since i-opportunity efana nalesi iphiwe nguye. Azange nje sayicabangela thina ukuthi engathi sidinga ukuthi sihambeni sokhuleka. I-opportunity le eyivela kancane kakhulu la khona ubaba wethu osezulwini athinta umuntu ethi khona into engifuna ukuyenza but ngidinga nina nize nizokhuleka kimi nizorepenta kumina. Into le isimangaliso enkulu ngempela ikhomba uthando ubaba analo ngathi umuntu ongathi nje uNkulunkulu akasithandi ngabe ekhuluma enye into. Mina ngibona uthando loyisimangaliso. So siyaya asambeni ngiphinde ngibonge ngabo bonke abantu abacontributile. Siyanibonga kakhulu futhi sisazonibonga kahle. Okwamanje nje siyabonga. Ngiphinde futhi ngisho nje ngithi ngokurekhoda kwale message we are not there yet. Kodwa ke we are so close, very very much close. Othintwa inkosi ukuthi akaqhubeka anikele siyacela impela. Qhubeka unikele ngoba kukhona la okusashoda khona. Ngiyazi ukuthi masikhuluma ngeimali enye yama topics adina kakhulu. But ke unfortunately kufanele sikhulumile ngayo ngoba lezi zinto zonke sizenza zidinga yona imali. Kulungile abazalwane siyabonga inkosi nje inibusise. Sizongena kwi message namhlanje esiqale last week. Bengicabanga ukuthi nje kuzoba i message ya last week but manje sekulokhu kuyavela after ngilethile inkosi yasilokhu yambula kuba kuningi okuvelayo. Matthew chapter 4 verse 17 kula siqala khona ke ukufunda la khona itlelizwe ithi from that time Jesus began to preach and to say. Sona sikhathi aqala ngaso nje ishumayela wathi repent for the kingdom of heaven is at hand. Ethi abantu mabarepente wayengakhulumi kuphela nalaba ayenabo kuphela ngalesi sikhathi laba ishumayela kubona. Yingakho lencwadi yabhalelwa nanathi ukuthi siyifunde nango 2025. It is because le message isabhalelwe even nathi ukuthi we need to repent because the kingdom of heaven is at hand. Message nje lo ngathi mawuyifunda ugijima nje uyithathe kancane. Ukurepenta ngempela kusho ukuphenduka ezonweni zethu, kusho ukushiya. Kusho nje ukuthi umuntu aqala impilo kabusha noNkulunkulu. Ikhona kurepenta lokho ukuthi nje ngomlomo uyaconfess ukuthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Ikhona kurepenta lokho but there is another deeper explanation yokurepenta. Ukurepenta also means ukuthi angithi manje uqala impilo entsha noNkulunkulu. It also means indlela ezindala kufanele siyeke including nemicabango emidala. Khona imicabango eminye yayo sayifundiswa sisakhula sisebancane before sesikolweni.
wafundisa ukuthi njengoba umduduzi nje kwaShabangu senza kanje. Wahamba waya esikolweni, wafika esikolweni wafundiswa ukuthi yabona-ke since manje usufunda, this is how you need to behave, noma this is how you need to live. Waphuma wathatha unkosikazi, washada, watshelwa futhi ukuthi yabona-ke manje njengoba nje usuthatha unkosikazi, yona ndlela le okufanele ubehave ngayo, uphile ngayo. Since ke manje na futhi ke yabona ziningi izinto esayifundiswa even nasema-tertiary, wathi wafika e-tertiary wafundiswa ngendlela ethile, but mase uza kwezi kaNkulunkulu ifika ishaye zonke lezi zinto esayifundiswa. Angithi nje futhi eziningi kakhulu esayifundiswa, eziningi izinto esayifundiswa emakhaya amalithi lelizwe we need to repent. Kusho ukuthi we need manje ukuthi siqale sibuye si-align, ngoba khona i-message ayikhulumayo la uJesu Kristu ukhuluma ngokuthi si-repent, meaning we need to change the way we've been knowing izinto, we've been thinking izinto. Why? Ngoba umbuso wezulu ususondele. Okusho ukuthi ngoba umbuso wezulu ususondele, we need manje to align ngendlela esicabanga ngayo, ngendlela esikhuluma ngayo, ngendlela esenza ngayo. We need to align with the kingdom of God. Lo mbuso lo osusondele kusho ukuthi manje sekufanele uma ngabe kuwukuthi engakufundiswa ngisasemncane kuthiwa kwaShabangu senza kanje, kungakuphikisana nendaba yasembusweni, kusho ukuthi sekufanele ngikhiphe lokho engakufundiswa kwaShabangu. Uma ngabe ngakufundiswa esikolweni, kufanele ngikhiphe futhi nakho uma ngabe kuwukuthi kuxabana nombuso lo uJesu ayekhuluma ngawo. Uma ngabe kuwukuthi nase-tertiary ngathi mangifundisa izinto ezithile, kufana nasemsebenzini sengithola umsebenzi ngafundisa izinto ezithile, uma ngabe ziyaxabana nombuso kaNkulunkulu, kusho ukuthi konke lokho engangikufundile kufanele ngikukhiphe, ngikususe, ngizoqala ke manje ngizo-installa new information engqondweni yami. Yipi le new information? Ile yasembusweni lo uJesu ayekhuluma ngawo. This is very deep, but uma ngabe uyifunda nje ujahile, ungafunda nje ukuthi okay ngoba umbuso wezulu ususondele. Okay, umbuso wezulu lo by the way esizobona sesingale kwethuna, sesinenkosi sesizulwini. Uyabona nje uma ufunda ujahile uthatha ngaleyo ndlela, kanti uJesu uintroduce kubantu abaphilayo abala emhlabeni. Lo mbuso ukhuluma ukuthi abantu mabarepente bela emhlabeni, kusho ukuthi lo mbuso uexercisewa la emhlabeni. Kukhona indlela yasembusweni uJesu ayezoyikhuluma la, noma ayi-introduce ngoba wayesaqala ukukhuluma la, wayesaletha introduction yombuso wasezulwini ethi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Namanje futhi umbuso wezulu ngempela usondele, ukhona ukuthina, but we need to repent. Abaningi bethu ngempela sarepenta, sayishiya izono, salahla konke, saqala ke manje sasesiyathatha indlela yokuthi sesiyakholwa ke manje, of which that is very good. Kodwa khona okuningi okuyi-information okusafanele nakho futhi sikhiphe engqondweni zethu sibuye sizo-aligna nombuso. But mhlawumbe lento ifuna ukuthi uqale uyibheke ngalolu hlobo, ngoba uJesu ukhuluma ngombuso la. Kufuna ukuthi before udlulele phambili ugijime nje namavesi nakho konke, uzihluphe ngalombuso ukuthi uJesu kungani athi umbuso wezulu ususondele. Imuphi lo mbuso? Kula uzofike manje uma ungaziphi isikhathi nje sokuthi ufike uhlale phansi uyibuza ukuthi imuphi lo mbuso, uzofika ukuthola ukuthi okusho ukuthi kukhona umbuso. And lo mbuso njengoba esho nje is the kingdom of heaven, but manje uintroducewa kubantu abasemhlabeni. Khona umkhuleko ubaba wethu sezulwini mangabe lithizwe mayenziwe intando yakho emhlabeni njengalokho kwenziwa nasezulwini. The only way yokuthi senze intando yakhe la emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini, kusho ukuthi we need to repent and align with the kingdom yasezulwini. Once saqala senza kanjalo, kulake manje sesizokwazi ukuthi kwenziwa kanjani ezulwini, ngoba ngeke siyazi intando yakhe ukuthi siyenza kanjani la emhlabeni njengoba kwenziwa nasezulwini.
Manje kufanele sazi ukuthi kwenziwa kanjani laphayana ezulwini, and the only way to know ukuthi kwenziwa kanjani it is to find out ukuthi imuphi lo mbuso. Ukhona umbuso wasezulwini, and uma ngabe kuwumbuso mhlawumbe kufanele ubheke ngalendlela. Indaba le before nje siqhubeke sigijime nayo sekude kakhulu iyadinga ukuchazwa. Ubuye nje uze la emhlabeni. La emhlabeni kunemibuso ekhona. Ake sithathe nje ngogovernment obusayo kulelizwe. Ugovernment obusayo kulelizwe umbuso nawo. Azabe ugovernment obusayo ubusa bani? Kusho ukuthi ubusa abantu. Okusho ukuthi uma ngabe kuebusa abantu lo government, kusho ukuthi lo government ukwi-position ye-authority, and since ekwi-position ye-authority to rule ebantwini, okusho ukuthi kukhona lo oyi-head yalo mbuso ka-government. Mhlawumbe futhi another example nje ngenze nje ngombuso mhlawumbe weyindawo ezithile, njengami nje ngiqhamukela kwaZulu, umbuso wakwaZulu. Embusweni wakwaZulu kunenkosi. Siyazi inkosi ebusa kwaZulu yakwaZulu nesibongo, ibusa futhi esizweni sakwaZulu, and since eyinkosi ngaphansi kwakhe kunezinduna, ngaphansi kwezinduna kunomphakathi. Lo mphakathi ubuswa ile nkosi. Then ke manje mangabe ulanda ngalendlela umbuso wezulu, okusobala ukuthi ngoba uNkulunkulu lento yenzakala la emhlabeni nje copycat ye-original yezinto ezenzakala ezulwini. Okusho ukuthi nasezulwini kunombuso, and lo mbuso unabantu noma ama-beings aphila khona, human beings aphila khona, nakho konke nje okuphila laphayana ezulwini. Then bese le nkosi ebusayo ibusa all these beings ezikhona ezilaphayana ezulwini, abantu, zingelosi ngeinhlobo. And ke manje le nkosi lena uma ngabe kuukuthi iyabusa laphayana ezulwini, ubese ubheka ukuthi iubani ke le nkosi. At least ku government wethu siyazi ubani ugovernment wethu, emakhosini siyazi ukuthi omunye nomunye azophethwe inkosi ubani. Then ke manje sesiyabuya sobheka ukuthi embusweni wasezulwini ngubani ophethe, okusho ukuthi ngubani nguNkulunkulu uqobo lwakhe. uJesu uza nje la emhlabeni, uthunywe uNkulunkulu ukuthi hamba emhlabeni uyobazisa ngombuso wami. Mina ngiuNkulunkulu, yimina ophethe kuloya mbuso. Njengoba kunombuso kusho ukuthi khona ababuswayo abasubmita to the king. Siyamuzwa kuJesu mangabe lokho ekhuluma ethi engimbona ubaba ekwenza nami ngiyakwenza. Uthi okababa ngokwami, okwami ukababa. Siyamuzwa lokho wakhuluma wonke lawo mazwi lawo. Okusobala futhi ukuthi uma ngabe esho kanje uJesu Kristu, uthi yena enguJesu Kristu ngizile ngila emhlabeni ngizo introduce ubaba but in a form of a man. Ngifike ngazoba umuntu la emhlabeni, ngizoveza ukuthi ubaba uluhlobo lunjani, and njengoba ubaba ebusa kuloya mbuso, yimina Jesu Kristu oweza emhlabeni ezo introduce umbuso wezulu osusondele. Ngizozi introduce futhi mina ukuthi I am the king yalo mbuso. Angazi ukuthi bangaka bazoyizwa le ndaba le. Uma ngabe ukuthi si understanda kahle, uzofika ucacelwe ukuthi okusobala ukuthi uNkulunkulu ngempela wawashiya amazulu, wawushiya umbuso wakhe wasezulwini, wawushiya njengoba lisho nje izwi lithi wadabula amazulu, weza la emhlabeni, wazozalwa la emhlabeni ukuze ezokwazi ukuthi yena being the king of that kingdom, ezokwazi ke manje ukuthi azo-introduce ebantwini ukuthi khona umbuso wezulu. Yingakho ethi nje umbuso wezulu ususondele, because the king yombuso yona self isikhona isisemhlabeni, ihamba nombuso wayo kuphi la emhlabeni. But ke manje ukuze sikwazi ukuthi si-align nombuso lo wasezulwini, we need to know this king yalo mbuso. Once sazi this king yalo mbuso, this king izawukwenza ke manje ukuthi sazi nombuso wayo. Imessage lena angazi ukuthi bangaka bayishumayelayo, and ibalulekile futhi ngendlela esimangaliso. Then uma ngabe kuukuthi ngeke siyishumayele
lo message wombuso kaNkulunkulu, we will miss a lot. Uma ungakubhekisise kahle nje emabandleni amaningi ibandla wathi uma ngabe ekhuluma uJesu Kristu wakhuluma ukuthi ekhuluma no Simon Peter after uPeter ethole this revelation yokuthi uJesu ngubani. Uthi uJesu uma ekhuluma noPeter, upon this rock, ezisho yena ke uJesu, he is the rock, ethi I will build my church. Ngoba manje wayesebona ukuthi wow sekukhona sebene revelation, then ke manje sengizolakha ibandla lami. As a result ke mthema kuyiminyaka yalahleka indaba yombuso, abantu babamba igama le church ezifu ke manje isonto yilezi zinto thina esizenzayo. We are missing it a lot uma ngabe sihamba ngalendlela lesicabanga ngayo. Thina sazi ukuthi isonto yilento leyo ukuthi mina mangisonto eAnglican, then ibandla lami ke manje kusakufanele ngigijime nalo elase Anglican. Mangabe ngisonto efaith ngigijima nabantu abakhonza ifaith, mangabe ngisonta eApostle Mission ngigijima nabantu abasonta eApostle Mission, kanjalo. Ukwase kukhandeka amasonto, lamasonto angayikhuluma indaba yombuso kuphela, lamasonto athe mayesekhandeka kukhanda i-division. Saqala sahlukana kwanesonto elithile because mina ngibelong kuleli gama, okusho ukuthi ke angisamukeli, abangamukeli nabo nama ngikwazi ukubamukela ngenxa yegama abakhonza ngaphansi kwalo. Kwagijima this name yesonto, salahlekelwa umbuso. Kahle lamasonto noma ngaba namagama a different, noma ngathiwa igama bani, wonke lamasonto uma ngabe ngakwazi ukunderstanda imessage ethi masiphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele, singakwazi ukunderstand ukuthi noma ngabe ngibizwa ngaliphi igama, but I belong to a Satan kingdom, and this kingdom umbuso wasezulwini, hayi igama lesonto, hayi iuniform engigqokayo esontweni. Because lezi zinto zamasonto lezi zenze saxabana, sazondana, sangazwana, kanti besingabantwana bombuso. Mayethi uJesu I will build my church, wayengachaza ukuthi ngizawuhambe ngikhanda amabandla, but wayesho ukuthi ke manje umbuso wami ola emhlabeni uzoba yi-church, uzoba yisonto. But this church elombuso, leli sonto leli yileli elambula uJesu Kristu, leli sonto leli elambula umbuso. Because manje sekukhona bane revelation. That's why kunengozi uma ngabe umuntu ezogijima ahamba yoqala ibandla, shumayela umuntu engenayo revelation yokuthi uJesu ngubani, engenayo revelation yokuthi umbuso yini umbuso, kanti umbuso kaNkulunkulu uJesu Kristu uqobo lwakhe. Once sathola nje ukuthi uJesu Kristu uyena mbuso, then isobe siqedile. Wasike ke these days ke kulesikhathi esesikusona ke manje angazi noma siphuma endleleni okudlula noma senza ini ke kulesikhathi esesikusona. Lese sesikuso ke isikhathi sithina sithe sama revelations, as if ama revelation ayengekho before. Ma revelation ekudala abakhona, uma ngabe ufunda nje incwadi ye revelation, i-revelation kwayona sambulo nje i-revelation. Ngizama ukubonisa ukuthi ama-revelations ekudala ekhona, and ama-revelations wonke they need to align nalelizwi. Angithi thina sakhelwe phezu kwesisekelo sabaprofeti, sabapostoli nabaprofeti. Uma ngabe kuwukuthi sakhelwe phezu kwaleso sisekelo, then ke manje sithola kanjani ukuze sikwazi ukuhamba ngale foundation lesi sisekelo, nalizwi elizos guide, and lelizwi leli lizosigayidela kuphi khona singeke siphume kwi-foundation. Ngoba once saphuma ezwini sagijima ngama-revelations ethu, then ke manje sobe sesiphuma kwizisekelo noma kwisisekelo kuyisona sona, then bese saqala siyalahleka. Kanti sikhona isisekelo esiyilelizwi leli. Ngizothi mina uJesu wayengathi ngizokwenza ukuthi wena Simon Peter, no ngoba usuyazi usune revelation yokuthi ngiubani,
obvious makuyisikhathi nabanye bambulelwa ukuthi uJesu ngubani, but kwangesiyona ireason ukuthi abambulelwayo ukuthi uJesu ngubani ukuthi bese begijima ke manje bayimele babe independent babe separated to other people. Embusweni singaqhamuka impela eindaweni eziningi ezahlukene embusweni wezulu, but we belong to one king, and uma ngabe sibelonga to one king okusho ukuthi ngangena kunoma ngabe yipi inkonzo as long as ishumayela umbuso wezulu osusondele manje ngamukeleke nami ngibamukele, ngoba lapho sikhuluma imessage yasekhaya, and njengoba sikhuluma that message yasekhaya in a king, and that king nguJesu Kristu uqobo lwakhe. Sengikhulume nje ngamude ngizama ukuthi ngiveze le ndaba le yalombuso ukuthi lo mbuso usikhatsini lo mbuso, and the only way to find out lo mbuso ukuthi usikhatsini ukuthi uambulelwe ukuthi uJesu ngubani. Once wathola nje ukuthi uJesu ngubani, yo kuqaqeka izinto eziningi ngoba kuJesu yena self umbheka ambulwa kuwena uthi umbheka yena kuye uzibone wena ukuthi wena ungubani. Angazi bangakabazwa ngizwa la. Uthi umbheka ufike uzibone wena ukuthi wena ubani, uqale nokuzazi ukuthi kanti njengoba ngize la emhlabeni ngizele lokhu ola lo ngangicabanga ukuthi ngizele nje mhlambe ukuba famous musicians nami or umdansi othile. Once waqala wazibona ukuthi ubani ubusushiya konke lokho kunye obukade uthi yakuphesuwa, bese yaqala manje usuyabuya uzokwenza lento le osuyibonile kuye uJesu Kristu, and lento lena once waqala wayibona kuye ukuthi wena ungubani usuyaqala ualigna nombuso wasezulwini. Not lezi zinto eziningi lama revelations amanje nje amaningi lawambulwayo ukuthi uJesu ngubani, ukuthi isihogo esihogweni khona uzibani. Once kwashona umuntu sesambulela ukuthi usesihogweni sambulelwe nokuthi once wagqoka amabhlue kanjani ama-colors anjani uyesihogweni nje uma ugqoka zonke lezo zinto azikwambuleli wena ke manje ukuthi wena ungubani lutho kuphela nje zifaka ifear kuwena uthi umkholo uJesu Kristu ungumntwana wakhe obuthukile uthi hey I don't know noma ngiyayizulwini noma ngisayizulwini angisazi kumele ngenze njani. You don't need ukuthi yonke this information ezayiqhamuka ngapha emaceleni liyasho ke kodwa nezi ukuthi ngalezi ikhathi kuyoqhamuka ulwazi oluningi, and futhi washo nje uJesu uma ngabe ekhuluma kuMatthew 24 futhi wathi futhi kuyoqhamuka abantu abaningi abayoze badukise uma ngabe bekupossible bekuyoduka even nalabo abakhethiweyo uNkulunkulu. Okusobala ukuthi uma ngabe bekuyoduka nalabo abakhethiweyo okusho ukuthi laba abayoqhamuka ngalezi ikhathi zokugcina bazoza nento that makes a lot of sense uma uyilalela. Usho na ukuthi cha ngempela iyona ngempela nawe uzuyibambe lento, ingakho ukube bekupossible bekuyoduka nalabo abakhethiweyo kusho ukuthi bayokhuluma into enesense, but lento enesense abayikhulumayo ayikho eBhayibhelini. Uyicinga ungayitholi eBhayibhelini. Iqapheleke into enjalo, ingakho ethini uNkulunkulu mayekhuluma uthi for that reason izinsuku zancishiswa ukuze kungeze ukuduka nalabo abakhethiweyo. But ngifuna ukubuya la ukuthi once wathola this king enguJesu Kristu ukuthi ubani uzokwazi ke wena manje ukuthi uzithole kwa wena ukuthi wena ubani kuphi la emhlabeni, and once wayithola ukuthi ubani uyabona ekwambulekeni uJesu Kristu once wambona uJesu bakithi khona indaba la abantu abayishumayeli le ndaba endibalekile yona message okufanele ishunyayelwe ukwambulelwa uJesu Kristu. Once wambulelwa uJesu Kristu kuye futhi uJesu uyena ke manje obese kwambulela nombuso wakhe. Ubusuqala nokubona ukuthi by the way kunombuso wakhe awambule lo mbuso wakhe, and manje once waqala wambulelwa even nalo mbuso wakhe ubusukwazi ke manje nana nokubona ukuthi by the way mina la emhlabeni ngingumfokazi nje ngisihambi
I don't even belong here. Kahle kahle kusho ukuthi njengoba ngila emhlabeni ngizele nje ukuzofulfilla imission engizele, and once that mission is done ngibuyele la engibelonga khona because khona lo mbuzo, and futhi kuye uJesu Kristu konke eyenzakalayo ukuze ukwazi ukuthi uthole ukuthi ubani. Mhlambe lebe kumele ngabe ngiqale ngayo ngijampile ukuze uzazi ukuthi ubani, ukwazi nokubona nalombuso owubona kuJesu, awuboni kwenye indawo, ubone ngamanye ama revelations, wathola konke lokho kuthola kuJesu Kristu, unikezwa nomoya ongcwele ngoba once wambulela ukuthi uJesu ngubani, umoya ongcwele usehleli kuwena, usuhamba naye ke manje ozosigayida lithi lelizwi kulo lonke iqiniso. Uma ngabe umoya weqiniso uzokuthatha kubeka ezwini, izwi likaNkulunkulu leliqiniso, mhlawumbe makukhona okusalile next time so bese lokhu siyiqhuba nje le ndaba, sichaza indaba yombuso. Ake sigijime nje sengizovala ngiye ku ncwadini, mhlawumbe ngizongena kahle next time kule ndaba, but ke nje manje ngenxa yokuthi sengibe mude ngichaza nje indaba yombuso, angifunde nje uverse yes, John chapter 1 ngiyathanda ukuba mude kakhulu from verse 29. Mhlawumbe next time sobuya singene kahle kuyona. Ithi the next day John saw Jesus coming toward him and said, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. The next day yambona uJohn eza uJesu eza again, uthi bheka iwundlu likaNkulunkulu, the Lamb of God, othatha izono zezwe noma zomhlaba. This is he whom I said, after me comes a man who is preferred before me, for he was before me. Ekhuluma ngalokhu uNkulunkulu ayemtshele kona ukuthi khona ozemva kwami wayelungisiwe ngaphambi kwami, and uzemva kwami kodwa futhi wayekhona ngaphambili kwami. Ithi ku-31 I did not know him, uthi bengingamazi, but that he should be revealed to Israel. Kodwa manje kufanele ukuze ambule kuphi ku-Israel. 20 or 31 32 before ngiqede, therefore I came baptizing with water. Uthi ke manje ukuzambule kuJesu Kristu, mina ngize ngithunywe ngibhabhadisa nje ngamanzi, kwathiwa wena hamba nje uyobhabhadisa ngamanzi khona ozokwambula kuwena. Uthi nami bengingamazi kodwa ngathunywa nje ukuthi ngiyobhabhadisa ngamanzi, right? 32 and John bore witness, saying, I saw the Spirit descending from heaven like a dove, and he remained upon him. Uchaza ngoJesu uJohn umbhabhadisi because ikhona indaba ekuchazeni ngoJesu Kristu. Hayi zonke lezi zinto esichazayo lezi ukuthi mawugqoka amakhalas athile esihogweni, mawungagqoka amakhalas athile uye esihogweni, ake kuchaza uJesu. Ake sibuyeni sizeni kuJesu. Ivangeli lethu lithi uJesu Kristu inkosi. Sanikezwa ngesikhathi samukela uJesu Kristu, sasinikezwe uJesu Kristu ngemlomo yethu, saconfess ukuthi uJesu Kristu inkosi, sakholwa nokuthi izono zethu ithethelelwe. Ake sibuyeni ke, let us come back kule nkosi le eyasithethelela izono. Ake sibuyeni kuyona, ake sihlaleni kuyona. Nangu noJohn na uhleli kuyo nje ukhuluma le ndaba le. And John bore witness saying, uthi wabona umoya wehla, umoya ongcwele lo wehla uqhamuka ufana nesimo sejuba, and uthi wafika wahlala kuJesu Kristu. Ithi ke ku-33 I did not know him, yaphinda futhi uthi mina bengingamazi, but he who sent me to baptize with water said to me, ngoba wayethunyiwe naye ezebhabhadisa ngamanzi nje uJohn umbhabhadisi wayethunyiwe, upon whom you see the Spirit descending and remaining on him, this is he who baptizes with the Holy Spirit. Ngalelanga lelisubona ngesikhathi wena nje wakho ukubhabhadisa, but that day kwakhona obhabhadiswayo kwehla umoya oyingcwele wahlala kuye, okwaziyo ukuthi nguyena loyo obhabhadisa ngani ngomoya ongcwele. Ithi ku-34 and I have seen, engathi ungafika ume nje la mayikhuluma kanje uJohn umbhabhadisi, and testified that this is the Son of God. Uthi uJohn umbhabhadisi and I have seen, ngibonile. Bakethi ivangeli esilishumayelayo kube ivangeli lithi ngimbonile uJesu Kristu. uJohn yena wezwe ethunyiwe engombhabhadisi, ethunywe ukuthi yabona nje mawuqala uhamba ngalendlela ubhabhadisa,
uyombona. Lo mbono umoya ongcwele wehlela kuyena, uhlala kuye. Kuyena obhabhadisa ngomoya ongcwele. Mina nawe sithe masifike emhlabeni sathunywa ini. Yini le esiyenzayo? Ngoba nathi uma ngabe singenza lokhu ubaba sithuma khona ukuthi sizokwenza emhlabeni, saqala senza lokho kufanele sikwenze la emhlabeni, lokho esikuthunyiwe, lokho kuyokwambula uJesu ukuthi ungubani, ende sobe sesaqala siyambona. I know ukuthi I'm very deep here, ngiyazi kakhulu. Because omunye uyayibuza khona manje ngizokwazi kanjani ukuthi ngathunywa ini nakho konke lokho. Yamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Hlala kuJesu Kristu. Phuma konke lokho kunye. Yabona nje zonke lezi zinto lezi lama testimonies amaningi lawa lama revelations. Aswayeka ama testimony mahle kakhulu abantu babefakaza ngezinto uNkulunkulu azenzile empilweni zabo. Lithi vele Sathane nqotshwa ngawo lawo ama testimonies nangegazi lika Jesu Kristu. But khona lama revelations lawa nje shiftela away from Jesus Christ. Akubuye uze nje kuJesu Kristu wamamkela uzokholwa kuye. Qala ke manje uhlale kuyena. Uma ungahlala kuye kuzokwenzakala lento noJohn naye wahlala kulokho ayekuthunyiwe. Nathi masingahlala senze kulokho esikubizelwe nesikuthunyiwe kuzomambulwa. Lo msebenzi obize lithi wozowenza uambula uJesu ukuthi ungubani. Izwe nje kukho konke obekukhona nezwe belingakubhala ngoJohn umbhaphatisi, but nakho nje likushoyo uthi and I have seen, ngimbonile and testified that this is the Son of God. Futhi ngiyafakaza ukuthi lo uyindodana kaNkulunkulu, njengoba wabona nje uJohn umbhaphatisi kuhambe kwahamba noSimon Peter naye wabona naye waphinde futhi wafakaza wathi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. Lalela ke lama revelations awapheleli nje lapho, kufanele abe lokho eqhubekile. Uma simkholwa ngokweqiniso lo Nkulunkulu kufanele at some point ambule ukuthi uJesu ngubani, ukuze sokwazi ukuthi masifakaza sithi this is the Son of the living God. Ngaphandle kwalokho sizofakaza ngazo zonke lezi zinto lezi sifakaza ngazo ziphuma endleleni. Yini yenza lokho? Silahlekelwe imessage yombuso kaNkulunkulu. Saphuma embusweni, sakhanda amasonto, amaqeqeba amasonto amaningi, saphenduka saba abasonto. Sithe sesaba sonke salahlekelwa umbuso esikuwona. Ake siphume emasontweni sibuye size embusweni. So ukwenza kanjani lokho? Repent. Wathi nje mayeqala uJesu Kristu wayebakhipha kumasinagogo engqondweni ababenazo kulama sinagogo ababekhonza kona. Ingakho ethi they must repent for the kingdom of heaven is at hand. Usukhona ula eduzane. We need to do exactly that. Seyiqhuba isosiza lenkosi, osiza umoya ongcwele kukho konke. uNkulunkulu emuhla nibusise kuyindawo zonke la kufinyelele khona le message. Ngomsawaya siphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.